Igama uNdabeni Sibiya, ukhulumela uNgqongqoshe wezokuthutha nokuhlatshwa kwabantu KwaZulu-Natal uSibonisa Duma. UNgqongqoshe uphathe ngambi ukuthi njengoba kade kuwusuku lwabantu besifazane kugujwa iqhaza elabanjwa imbokodo ukukhulula izwe ngebhadi kube nesehlakalo lapho imoto ebishayelwa umama lapha kwaShayimane iginqikile yawungena eweni. UNgqongqoshe-ke ujube ithimba lasehhovisi ukuthi lixhumane nethimba elisebenza ukutakula i-SAPS, i-Search and Rescue, nababo-ke abatakuli ukuthi-ke kuqinisekiswe ukuthi kwenziwa konke okusemandleni ukuhlenga impilo yamama, njengoba-ke okwamanje kuvela ukuthi kukhona behamba naye. UNgqongqoshe-ke ube eseyakuveza ukuthi ukuhamba kosuku uzokwazi ukuthi abuye anikeze i-update ezotshengisa ukuthi ingabe ukuxhumana nomndeni kuhamba kanjani, nokuthi-ke imininingwane egcwele uzokwazi ukuthi aphinde ayikhiphe. Okwamanje uNgqongqoshe uzwakalisa ukuphatheka kambi ukuthi kube nalesi sigameko kanti-ke i-helicopter ibizama ukuthi ihlenge impilo yabalimalile kule ngozi igcine ingakwazanga ukuthi iqedele umsebenzi. Ilokho uNgqongqoshe abesakutholile, ingakho-ke ebegcizelela ukuthi fanele kusetshenzwe ngokukhulu ukuphuthuma ukuqinisekisa ukuthi kuhlengwa impilo. Ikho khona bekwenzeka ngivele ngingekho nje around ekhaya, ngitholile nami kwasho ukuthi ngikude angikwazi ukufinyelela kwindawo, kodwa umbiko engiwutholile kuthiwa kunomama ubephuma eya emngcwabeni wayeselifta enye ingane yakamakhelwane. Akukakanzeki ukuthi kwenzakaleni emgaqweni, noma imoto ifeyilile noma khona into eyiphazamisela imoto, yasiyahlehla imoto yahlehla yaze ayophonseka phansi lapha kuleli hawa kulapha kaNomnganga la makushiwo. Kuthiwa-ke ibhanoyi lifikile izolo lagcina lingakwazanga ukubatakula ngoba makushiwo kuthiwa ngazo ngenkathi lifika bekunempawu zokuthi basaphila, kodwa ngenxa yesimo-ke sewa bagcina bengakwazanga ukubalekelela, njengoba kulindele ukuthi libuye-ke namhlanje futhi lizozama ukuthi-ke litakule imoto esekunenkolelo yokuthi ingazothi sebethule, ngoba kuthiwa abantu abebezama ukusondela kuyona imoto phansi eweni ngaleso sikhathi sayizolo bebeze ukuthi labantu engazuthi basaphila, kodwa namhlanje sekuzwakala engazuthi ingazuthi sekwabantu abathule. Cishe-ke mhlambe koze kufike lona ibhanoyi futhi kubonakale khona ukuthi-ke lilekelela kanjani-ke osukwini namhlanje. Mangakutshela nje ukuthi mfethu ile ngozi engiyibone uyifake ku-Secretpal, hayi fana umama loyana osonto ePress kaMadondo Shabalala, iy'ngane zakhe zamsanda kumthengela imoto. I think ino-2 months noma 3 months leya moto ikhona. Yesu bekakwazi ukudrayiva kahle hle, kodwa besefundile nje esejwayele because bekuyi-automatic imoto enhle nje SUV emaruna ayehamba ngayo nje. Cabanga every time esontweni benginomkhumo kusukela ngithi eyi kodwa mfana uhambele eduze kwewa. Hey, yabo nje ukhuluma ungazi. So-ke sifike la cishe beku9:30 ngifika nokhansela noBamtuli. Sihlale kwaze washaya ngisukela ngo11:20 izolo kusaka namhlanje. Njengoba namhlanje futhi ngo7 bese sikhona ngoba ibhanoyi bethe lizobuya ngo7. Sithe sesihlela lashintsha ukuthi izofika ngo10. Hayi selifikile-ke mfethu. Hayi libakhiphile, libathathile mfethu. Omama nengane. Bese kuyisijumba nje sitho. Abafana bahlili izolo ebusuku beku8 la sihleli la. Abafana behla namathosha amakhulu njengoba ugeza uhambile. Babuye sesikhona futhi la ekuseni basho bathi hayi sibabone nanokuthi bekuxhumaneka-ke nabo ngoba bebefoneleka phansi, network ibikhona. Befona abantu bethi hayi ngeke asizukuphawula kakhulu, kodwa abanye bebethi hayi ngeke ayikho umama kahle kahle uthule. Ingane kusekhona into encane ekhombisa ukuthi khona ukuthi inhliziyo isashaya, kodwa nokho asithembisi, asisho ukuthini.
okuthe ngo-2 ekuseni bathi uma befona washo futhi omunye kwathi hhayi ngeke. Bafethu siyabadonsa la bantu sibabeke endaweni elula ukuze kucace ukuthi uma kufika le bhanoyi ibabone sesiyakhuphuka. Somile silambile. Bakhuphuka ngempela bafika bephakela ukudla-ke la. Basifike sesikhona la phezulu umasipala ufike nokudla. Banikezwa ukudla namanzi. Yazi khona nje uqeda u-2 litha wonke wamanzi. Ethi indlela kade sengome ngakhona bengingasafuni lutho. Abafana bakaNomganga mfethu bayinikelile. Manje-ke ngoba kuthe amakhupho kade ebehambe ebusuku izolo kwakhona behlayo. Alikwazanga-ke ibhanoyi ukubathatha-ke labo bantu basakhuphuka-ke. Sisakhona nakaNomganga namanje. Mfethu ibuhlungu lento ngendlela esimanga ingane ifunda u-grade 12 Sibonga Musa ebiphuma u-number 3. Kunzima nje mfethu. Yakamakhelwane uyithathe njengoba diye esikoleni. Kanti kuzofela le ngozi. Imoto bethi iyakhuphuka la. Ngokubuka kwangathi ufeyilile, ngathi ukhuphuka kodwa futhi automatic. Akukho ukuthi mhlawumbe ukhuphuka ngo-1 uyabona. Kodwa automatic nje ifeyilile. Yama bathi imile nje about 20 minutes imile. Ngendlela ade bebuka bathi ngathi bezama ukuhlehla hayi. Kusho ukuthi noma uvelo wathi press accelerate. Bathi akuzange ngisho kade bebona omakhelwane la. Bathi nje kuthe nje awusithela ngenza yaphezulu. Yashona phansi bathi shaye kabili. Shaye yafika yashaya yaphinde yashaya futhi phansi. Kwaphela noma namanje bathi omunye bamtholele phansi lapho, omunye bamthola nganeno. Kodwa-ke nje sibonga ukuthi sebetholakele ithambo libe khona mfethu, sibonga lokho.